Makhosi-ke ngane zakwethu, ngiyakhuleka ngithi ndawo wecamagu kunina nonke. Lisidi. Emakhosini amen kubathandaza. No, mkhulu wasemakhosini lo ndaba engixoxa ngafakazi negeme la ningixolela ngokungabashayi u-live. Nebekade ngibhale ngisho i-post. Ucinacineka nje ngane zakwethu. Okungatheni. No, ngifuna ukuphendula abantu. Please do make sure wena obukayo la subscribe. You like the video and uyasharisha the information. Bese-ke ngifuna ukudlulisa lokhu. Uma ngabe ufisa ukuthola i-answer, rather shatha i-call noma i-phone number yami, ufone straight okanye ungene ku-WhatsApp then ukuzwe ama-price alento osuke uyifisa ukuthi yenzeke. Ikakhulu kakhulu ngane zakwethu. Njengamanje ngize kuzobamba la. Ake sibambe lana ngoba umkhulu wasemakhosini lo ndaba exoxa ngofakazi. Siyibambe la. Wena okade uthi uphuphe, wena kahle kahle wena umuntu ebengizokuphendula kule video. Nabanye mhlasimbe bazokwazi ukuthi bathole ukusizakala. Uma uphuphe isambatho esihlaza. Isambatho esihlaza nesami nje lokhu nguveze ngabomu kwawafu cause ngiyazi sekukhona abazobuza-ke ukuthi mkhulu lokhu kuyini okwani. Okwami kwakithi ungakubuzi. Buza lokho kusuke kuhlupha wena. Inkinga-ke ila uthe uphuphe isambatho esihlaza kodwa ubelethe ingane. Isithunywa samandla onikezwa wona kodwa eza ney'thunywa zamandla zemvelo. Angazi ukuthi uthe uma uvuka wavuka kodwa isima kanjani. It might happen usuke kutshengiswa isimo sengane. Kusho ukuthi kunesithunywa lapho sengane khona noma kunokwenzeka ukuthi ephusheni lakho wembeswe amandla okunqoba izimo ey'thize. Mhlasimbe leyo ngane oyibelethile isimo sento kodwa eyisilwane. Kuphakathi kwalezo nje zimpendulo zoyi-2. Ngizawuthi-ke awusewubambe nawe ukuthi ukusondela nje kumuntu ozokwazi ukuthi akusize, akukhulekise noma athi ukukuhlolela akubhekisisele kahle. But isambatho sihamba nobuhle obukhona. Ayisimi not befuze ngabe unikezwe lento ukuba amandla ahambisana ney'thunywa zengane kodwa kukhona i-feeling engizwa inobuthakathi obukhona. Angazi kodwa